izinto ekufanele ngabe uyayijwayela siyakubongela wemawandi ngoba kuma ukuthi sinamanga wena namaqiniso lezi zinto efanele ngabe uyayijwayela umuntu wesifazane ugcine ngasakwazi ukuyijwayela ngoba ezinye uyijwayela kancane mhlawumbe uzokuthinta uzipho mhlambe ayeke kuzona kuyabona ukuthi awuyathindeka ubhebi ngokuzayo uzowuthinta uzipho awudlalise kukhona nje kumanje uthatha umuntu wena intombi yakhe akahlali nayo mabehlangana etown ihug nje iyodwa ayikho ihug yakhona mayikhona ihug unprofessional ezifa abantu ababuhagana abantu abayizitha abahlanganiswa emsebenzini ekuthiwa seniyazwana yezo mina ngazi ukuthi umuntu wakho mangabuza umhaga mhlawumbe uzomlanda noma nizohlangana naye ngazi ukuthi mangabe uyindoda isandla sakho fayele sihlale esinqeni umbambise inqo umsondeze kuwena futhi uneshow ukuthi umbamba sakumcontroller ngoba ufuna ukuthi alizwe ipipi lakho lithinda la esibumbini kuyena omunye akwenzi lokho omunye ugeli wakho mangabe senijwayelene naye uyazi ukuthi mangabe umhaga esinye isandla siza ngenhla kwengalo ngenkale esondela kuwena ekuza umsondeza ngesinqi uvela afake lezi esinye isandla la kuwena umuzwe kuholda amasende la ewaphorisha la ngaphambili leyo nto khona into eyikhandayo kinina nobabili manje ingazenzi lezo zinto lezo nithemba unozenze zenze hotela so noma ikuphi mfethu uyakwazi bafuna size sibuke dokotela hayi ngibukela imali ngaba azobona ivelu yakhe usho njalo unquhekazi nangu ubali usihlange sithi uthi yabuthi sesinqo yes izinto ezibalekile lezo Majoz angishongo ukuthi fale kuze kubhukwe sengishola ukuthi mina kungcono makusethiwa mhlambe njalo umuntu esenikhomithile naye njengokuthi mhlambe ingodosi yakho vele lokho usungakwazi ukuthi siyamazi nokuthi nidlala kanjani zonke lezo zinto kodwa ukwazi ukuthi uboyfriend nje asikabe serious wona usiyaqala usungikhombe elokhuza usungikhombe ehlahleni Uqhubekazi uyona mgwaqo nje okulidela ukuthi uzofika kubene ingodusi uqala la ukudlala msama yebo siqale ehlathini iqala wenquhekazi engekho serious ngibuza lokho yaba uthini asikabi serious kuyenzeka yini uqome ungekho serious That is my question. Hayi kuyenzeka ukuthi niyathandana nje kodwa athini akekho sabona ifuture phela anithi nithandana bese nibona ifuture yilokhuzeni nokude bendlela cha ukuthi ibona belisene understand bakhona especially besilisa bakhona bangekho serious osuke shaya ufuna ukushaya hit and run ngazili izojika ke le ndaba buza ukujika indaba ngibuza wena kuyenzeka yini uqome ungekho serious umuntu osifazana okwazi nje ukuthi mayeqoma usuke serious usuke elindele something bamali mhlamba ama 2k la usuke efuna just for fun kodwa usifazana nje usuke serious mayeqoma khuluma ngawe la wena othi mangabe ubona ukuthi anikabi serious awukwazi ukuthi umuntu bese wenza so kukho inkulumo yakhe ikhomba ukuthi kuyenzeka wena uyithola uthanana nomuntu ungekho serious ingakho ngibuza mina ngibona ngathi angazi ngibona ngathi akangihloniphi nje umuntu mase eqala hayibo angaze nje ngiyenze lo msangano mina eniphuma kulento yokuthi umuntu wesilisa kuyenzeka nithandane kanti akekho serious imusa ukujaja abantu uzokuthanda umuntu abe serious ngawe kanti wena uyamjaja okay sekuzokwenza njalo so you can't commit yourself kwi-life yomuntu uthandane naye kanti wena at the same time usacabanga ukuthi kungenzeka ukuthi akekho serious ngawe how can you even go and sleep nomuntu ekubeni ubuna nemicabango yokuthi lo muntu lomhlasimba kangithanda ulala kanjani ulala for fun hayi kodwa phela nalokuthi akufanele uzufake yonke into ekhanda ingakho abantu begcina bebe obsessed bedlisa amadoda ilonto osuke ejetha umuntu serious ngasonke isikhathi mayisebona ukuthi umuntu uyadlala phela yazi odokotela kuyenzeka udate umuntu okuhambeni kwendlela bese uyabona ukuthi lo muntu kahle kahle isibusiso somunye umuntu wesifazane akise sami so ngeke uvele usuku uhambe lapha kufanele ube nendlela ukuthi uzomenza understand ukuthi hayi mina nawe sidembile engahlangani uyisibusiso komunye umuntu wesifazane kahle kahle indoda yomunye umuntu ukubona kwezenzo nokuphilisana uthando lweni malihamba uyabona nje yabona nje kunezinto mhlawumbe into eyayingishaya kakhulu ade ngishaya kakhulu mina
bekunezinto engisuke ngizilindele njengomuntu wesifazane kumuntu wesilisa ukuthi okay maye ngithanda kufanele kube kanje angazi noma ilota engishayani before kodwa nje khona umuntu wesilisa ngibona ukuthi yabona ke lo isibusiso somuntu wesifazane nje angizama indlela okuqhela ngiphume akusiyo le ndoda engifunayo. Ayikho ke kodwa ebhalwe wena uyazakhela into yakho uyayilungisela into yakho ibe lento oyifunayo wena. Angikholelwa ke ekuzakheleni ke mina ntakwethu. Angikholelwa nje umuntu uhlezi ukuzakhela angikhulumi ngokuthi usuyamdlisa umenzani uyakwazi ukuthi uzakhele by first thing nje efunakalayo communication and uyakwazi ukumshape umuntu wakho ukhuluma ngaleyo. Mina ngikutshela usangiqoma nje ukuthi ngiphephana njalo ke mina uma ungalithandi iphipho uzokhathala endleleni. Cha kodwa ke sengisho ukuthi usheshe ungishiye kuseni uma ukuthi uyamshape umuntu aqhasuke eqhamuka pha ama red flags makuthiwa hayi lona ke red flags uma ukuthi wena uyamshape umuntu and umuntu uma umshape mayiseqala mhlambe sebhoreka ku relationship akasesiyo lento oyifunayo uzothini ngapha la wamshape yena. Mina ngikholelwa kuthena umuntu mayekuthanda ngoba nathi bantu besifazane indoda mawuyithanda uyazazi izinto esuke izithanda yona uziyeke wena ayidingi ukuthi izisho usukwazi ukuthi sithando sami siwathanda amabhlukwe nawe uyaqala uzoqala unciphisa ugqoka ibhlukwe uma uhamba naye makhona phela yakhona uyaqala kuyazenzakalela automatically wena mawuthi ulindele ukushepha yimina usuku wenza ini ngoba phela nawe uyazi ukuthi nengayithandi njengomuntu wesifazane so usuke kufanele uwenze ngalendlela engithanda ngayo hayi ukuthi uzophoqwa yimina kuzozenzakalela khona ngoba ngasoke isikhathi uhlezi ufuna ukungijabulisa ngeke ungitshela ukuthi wena uyindoda wazi ukuthi umuntu wesifazane ujabuliswa kanjani uma umuntu umthanda kuyazenzakalela ukuthi uzogcina wenza lezi zinto azithandayo. Kenga communicate izoba wrong because phela lo muntu uphuma mina nginendlela yami manje sekuwena wena monga communicate uzoqhubeka le ndlela adenza ngayo kumina. Engikwazi ukuthi umuntu momthanda phela enhlala i-relationship enjani makuthiwa ngicommunicate ngoba kufanele umtshele umuntu kwaseqaleni ukuthi into ezokwakhe uthando lwethu lephambili ukuthi sixoxe siyazi ukuthi ufunani uyaphi kanjani nalento yokuthi abantu besilisa uma ezothana nawe uqhamuza ukuthi mhlawumbe masegane wathi ngizokwenza umfazi wesibili thandaneni nje okunye nokunye kuzozakhela ngendlela. Imake nquhekazi wena uthi wena yena ngeke wena uzomshape umuntu ngoba umuntu ufanele azazi yena ukuxoxa nomuntu nidiscussa into eniyithanda ningayithandi akumshape yini umuntu lokho. Angithi noma singakudiscussa udokotela kodwa mayengenandaba nawe ngeke kumshape. Wena inkinga yakho specialize ngezizathu wena awufuni ukuya straight entweni. So leyo nto iyakulimaza ngoba leyo nto yodala ukuthi ngisho ezintweni ezincane futhi ngabe uyawina kuzona ungawini. Ukucommunicate nomuntu usuke uplanta a seed umuntu mina this is who I am ngiphila lempilo ngiyilo uhlobo lomuntu ngisuka la ngisuka khona sengiyila manje nawe the same thing as well osukuyenza kuyena yenza ukuthi lo muntu akwazi uphila inhloboni yempilo yini oyidingayo yini oyithandayo nongayithandi so leyo nto iyamshape ekutheni azi ukuthi no man ubheba akabuthanda utshwala. So ayikho into angeke kufanele mina ngiyenze ngidakiwe noma akufanele ngispecialize ukuthi mina ngimningi kakhulu otshwaleni ngoba yileyo nto izomenza abe offended. Ubhebe uyathanda ukuthi ene ahlale endlini vale ngende isikhathi esiningi sokuthi sibe ndawonye naye to develop uthando lethu into enjalo umuntu ushapea kanjalo wena uyitshela ukuthi ukushape umuntu ukumhlalisa phansi njengengane oyibambisa meeting ukuthi mntana ami la ekhaya ngikufunike lokho cha ukushape umuntu kuyikhona ukubonisana naye. Okay. Ndiyakva. So phuma kulento yezizathu wena uspecialize ngezizathu nje wena hayi umuntu makho ukuthi phuma kuyizathu noma yini umuntu wakho nje umuntu wakho nje uyabonisana naye ngoba even wayona le yasembhedeni ngiyeza makuthiwa kuyaboniswana ngayo but mina ngicabanga ukuthi ukubindlela elule yokubonisana ilani usuke nilenza khona ucansi bantu besifazane basimonazela masenza ucansi nabo
bavala amehlo yabo ngakhathi ebonjwa enjoy uvela vala amehlo leyo nto leyo mina ngiyithandi mina ngiyakutshela ngene ngicela uvula mina ngicela ungibuke emehlweni ngicela ungibuke leyo vala amehlo abafuna usibona sijabula laba wena abajosi nalokuthi enye into mina angikholelwa ekutheni kufanele size sikhuluma ukuthi asikamsokwenza ukuthi umuntu wamahleli nje lapho isihleli khona mhlawumbe ngasendlini or sihlele dining room mangiqala ngimdlalisa naye fanele abone ukuthi hayi umama sengidlalisa kanje okusho ukuthi khonto fanele yenzeke ngeke ngithi ngiyakudlalisa uvela uthi ufunani hayibo angikudlalisa nawe ubone ukuthi hayi indlela angidlaliswa ngayo umama nakho kusho ukuthi khonto fanele yenzeke hayi ukuthi ngiyakudlalisa ngizothi hayi kusuke enenkinga lowo muntu mhlawumbe usuke ne-stress akubuza ukuthi ufuna ukudlalisa hayi Kefi angifuni ukuba udriver mina kwi-relationship ngifuna sibonisane nje kube nama-plans esiwakhandayo Hayi, nawe ngiyakuzwa sisawubona Sibanyoni. Yebo. Yaphila mama. Siyaphila nathi. ngeke kodwa umuntu wesifazana akudlalise ungakazi umfundisi ukuthi niyadlalisana ngimi ngale mina nginenkolelo ukuthi ithini othisha ezabantu besilisa ngaphandle kwalabo abayijwayelele abanamadoda amaningi abanesipiliyoni ke labo ke ukwazi ngisho ukudonsa ngoziphi indoda kanankinga bathi ngeke mfethu ingane yakwabani vele uthiwe ivele yazokudlalisa liyakudonsa ngesende ngoba ifuna ukuthi uzoyilala embhedeni bafethu ngeke wena umtrainayo umuntu wakho umtraine ukuze naye agcine senalento ukuthi hey ngiyakufuna manje ebese yakufuna ngempela yabona nje hayi bafethu ngeke mina ngeke sidlale ngamantombazana thina abantu besilisa ziningi into esileka kuzona isijike sishaya ifuba futhi ngoba kwayona lento ukuthi ngamchamela lo wamchamela lo wachama yini yena mana yazi ukuthi enye into engiyangibone ngathini noma engiyangithi mangibone izinto engathi iyona ethanda ukuba inkinga yabo lento yokuthi na uma nithandana mhlawumbe umuntu uthola ukuthi kufanele azasho ukuthi kufanele kwenzakaleni dlaliseka nje ake sidlale nje sithi masidlalela yazi ukuthi nginqale nje nomuntu wakho nidlale hawu nibona ayibona kusekwenzeka izinto ezithile hayi ukuthi nani nithi lokhuza fanele njalo ukuthi sizodonsa ngengalo nibheke ekamereni ayibo dlalani nje kube mnandi sibona uzo hawu nakho sekwenzeka ukuthi kanti wena ufuna iyenziwe ekamereni kuphela yini angaze akudonsele ekamereni angithi ungizwile ukuthi ngitheni ngithe hayi ukuthi umuntu kufanele ukuthi njalo mayolala usubona ekamereni sengiyazi ufanele kokwenziwani adlalisane nje kube mnandi ngisekhishini hawu ngisathi ngisaqoba kube mnandi nje endlini phana lento yokuthi ngithi ngiyindoda kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu wesilisa ahluleke ukuholda ngoba nalo utansi kushiyana iposition ensuke nilenza ngayo kukhona ama position enza ama sperms ashesha adonseke ahluleke ukuhold umuntu wesilisa but ebese vele suka vele eyilalele eceleni mina ngikholelwa ukuthi uma kwenzekile nathintana kanjalo mhlambe ngachama ngiyindoda kumele ngenza ama means ukuthi fayile siqhubekeni umuntu wesifazana unamabele unama sport amaningi ngabo ukwazi ukwadlalisa ukuze ukwazi ukuthi lento yakho iphinde ibuye ijike endleleni iphinde ivuke futhi uzokwazi ukuqhubeka mina ngifeyila ukunderstand ama ngabe ke indoda silala ke alale azikahle ukuthi uchame besagijima futhi lo wesifazana akafika ngovuthi ondabeni labo mina ngiyibuka njengento eyiphutha elikhulu kabi ngoba nje futhi abanye ke phela ke bavika ngokushisa impepho bathi bona abayikhothi ikhofono kodwa mina ngazi ukuthi umuntu wakho umusuku umthanda yazi umuntu umumthanda mfethu ukuthi umumbuke ngathi ungafifiyela ngamehlo uthi imama lami uthi ibhebi lami ngathi umusondela kulona uvela ulohogela uzwe ngathi linobu caramel obunuka kulona unuka sa ice cream iyakhotheka le yanto leya uvela uze kuyena nje usuze nje uvela ungabusazi ukuthi kwenzakalani yini esuke ke inzima ekutheni umphusho amagezi umphusho ekutheni amagezi kodwa ke dokotela
yabo Njonela into engayisho Akekho umuntu wesifazane othanda ukukhothwa ongahlali engekho clean ngaphansi. Even if uqeda first round uyambona nje umuntu ozithandayo oyithandayo uyahamba yoyisula abe right abe fresh aphinde. Hawu abuye. Yabo nje guys content yazi yabo mina ngithi yabo time ngiqabula. Isandla siyahamba siya lapha ya. Ngifuna ukuyothinta lapha ya bese ngiyasibuyisa la emakhaleni ngizwe ukuthi sinatural lesmeleni noma sinjani yabo. Mangizwe ukuthi hayi ayinganga. Kanti balanda sebejulukile yini? Ukhona umunye umuntu ubonisa nje amanzi nje noma egezile akagezanga akwazi ukugeza. Uyabona uma intombazana mawugeza ugeza ngogayina guide nje. Mawukuthiwa uyazi uzoba nomuntu wakho ugeze ngegayina guide ube clean. Futhi noma umuntu esifazane ungadlaleli kude no garlic because ugarlic noma kunenkinga ekhona iyaqina ulokhu uzukhipha. Zama ngithi uma uyintombazane uqoba ugarlic uphuze ngale kokuthi kufanele kuzokube khona izinto ezenzayo. Mina ngenza lutho ngilokhu ngiqobela ugarlic nje mangenza ukuthi ayisinye sami asikho right. Shaya ugarlic ngamaphisane nguphuze njengamaphilisi. Yonke amakhonto okhona ngizobona ngoba sengochama. Yini kufanele nitshelane lokho manje anitshelani. Manje bese nifuna thina isikhothe hayi kunzima. Ngikhothi mara musi. Mara mele ngikhotha ngisho. Ngicinic. Mina Yazi mina ukhotha ngithi Yaza KB. Iyodwa nje ufuna ukuthi uyigade kumuntu wesifazane. Yabona make wasikaza kumkhotha wakuvimba ungayi ngenkani. Owesibili make wasikaza kumkhotha umuntu wesifazane ebese mawuthi ukhuphuza kuyena wangafuna ukuthi umqabule shiya phansi ungaphindi uyenze leyo nto. hawu kanjani? Kukhona abantu besifazane abayinyanya bona kuma private party. Omunye uthola ukuthi wena ufuna ukumkhotha kanti unobufeba benzayo kade edliwe umajozi. So uyakucabangela ukuthi uzokhotha ama spams. Wena ngoba unothando oluningi imuya ngenkani kokhotha lapha. Uzoyithola usukhotha amasi lapha phansi. Mayekuvimba lalela mayekuvimba uyeke ukukhotha uyeke nje uba yikhotist khuphuke phezulu ufake ipipi at least uzochama la kukhanywe khona. Makuukuthi uyamkhotha lapha phansi wakhuphuka wathi uyamqabula wathi hamba uyoqupha ungaphinde shiya phansi ungaphinde mntaka baba. Hayi